ngizofika ngizoliqedela mase ngisumile la. Ungalifaka amanzi. Ngizofika ngizolithela mase ngisumile. Sotheleni. Okay, uqhubeka ke girl. Ungalifaka ubisi. Hayi bo kahleni bo. Hawu. Ngifikela nje sekukhona abareportayo. Ngingenelwe yini babe manje? A very good evening, Sanibonani. Ngiyaphila yini? Is it my t-shirt? What is it? Sanibonani la ekhaya. Ngathemba ukuthi ngiyaphila. Siyabonga bakithi sisalondoloziwe emhlabeni kaThixo. Umphefumulo usahlangene nenyama uyabona. Cishe ngasho it's been a while kade ngila izolo. Sengifuna nje ukuthi ngibe consistent uyabona ekwenzeni lento. Ngibe umngani wenu nje ophelele uyabona kwasho lumakatha uyabona. Thank you so much Kim Masingi. Thank you so much Mahlomola. Thank you so much. Thank you so much once again Kim Masingi for the gifts. Waze wayisithandwa senhliziyo. You're such a sweetheart. Angazi ukuthi kwenzekeni lana ke kwi-PC yami namhlanje. Kuyindaba inga-on. Thank you so much Shafu Omnyama for sending me a rose. Shout out to you, okay? Hayibo guys, it's not thinking. Kati ngabe yaveza phela nalo. Ngizomveza. Hawu mfethu ngiyabonga Kodwa ikhona phela lo hathi lo filter mfethu yabona. What charger? The laptop charger. What's this? Ungala la kuhlangabeza kwama. Manje nomfana. Oh. No, I'm here. Hey, ntombi yomuntu. Basho lugo. Ngiyabonga sisi, ibone ngathi ngilambile. Ngiyabonga. What's happening? Thank you so much for joining the live. Hello, Kulisa. Hello, Ntlanhlo. Sanibonani. Thank you so much for liking the live. Guys, ngizama lento ye consistency lana. Ngani be nami esayidini lami ngizama into ye consistency uyabona. Ngifuna ukuthi uma ngabe ngisho into ngathi mina okay, shoot every day ngizoba live for an hour. Ngikwenze. Mangithi every day this week ngizoba live for an hour. Ngikwenze uyabona. How thank you so much. Aw guys, nibona kanje namabele manje. Ngizigqokile njena. How let's chan manje like so ngikhuluma ngeconsistency mina ukuthi nje ngifuna ukuthi mangithe ngizoyenza into uyabona ngibonakala ngiyenza bese ngibonakala ngiyenza ngingabe umuntu ongayenza into ayishilo khona la ngizoya khona kusasa and I think I'm going to do a vlog ngizonikhombisa khona la ngiya khona. Hello Katleho, how are you? Katleho_6. Hey bandla. Sawubona Emmanuel. Uyaphila yini? Hello Emmanuel. Motsepe. Nombulelo Ndlovu. Thank you so much for following the live creator. Isekhaya lana mfethu uyabona yonke into nje ikanje wegatsheni. Wema boya benyathi uyabona. Pull up to World Cup. Eheni la namhlanje. Thank you so much Lulas for following the live creator. Ngiyaphila unjani gogo Jolayo. Amagamenu. Hello Stufuza sama wakho uyaphila yini? Sawubona mama kahle kodwa Themba ngiyaphila Mongezi aka Jade. Ngiyaphila. Hello Elihle Swazi. Ngisho namhlanje ngizophuma hawe majesu uNkulunkulu emuhle. Ngenzeka ngiphume ngo8. Kodwa uma ngabe ngifikelele ukukhathala ngizophuma ngo8. Kodwa ke ngisengoweni. All in all nje ngisewo wenu uyabona. Ngiyaphila unjani mamfundisi? Kodwa Emmanuel ngiyaphila nami. Mina nje mawungabe umakoti wami ngapha ngiphumelele empilweni. Kusho kanje sawubona wengonyama.
Uyaphila yini? Thank you so much Sifuza Samawake for liking. Okay, not for liking, but for sending me gifts. Yabona, uhlukile cause ungcono osenda ama gift no like ungcono kunobukayo, nobukayo ungcono kunongabuki. So nje lento inobungcono nje inama levels yashiyana. Ungabe umsakazi kodwa yo. Usho kanje. Thank you so much Mr. S for following the live creator. Voice yokusakaza. Hi, hello khona macingwana. Wasobuka, uyaphila yini? Muhle kanjani? Show me nani lo. Yadala. Thank you so much Punyuka bangiphethe. King yourself. Thank you so much for the gifts. Ntombenhle. Hello bra KB. Yabona ngihlezi ngikubiza but mina sekusela ukuthi ngive nje uzobeka itshe ngiyobe ngikubone ngale. Okay. Madoda bazodlala ngokufa. Kuba ukufa webeds. Akusiyo. It's not a child's play. You're sweeter when you talk. I thought you were a mean person. I misjudged you. Got away, Joe. Mean. Mean. What's being mean, Belle? What's that? I want to marry a South African lady. Kindly connect. It might just happen. Thank you so much. Please close the door for me. Lapho ke emnyango uyabona bangabe usudlula wentombazane yaka Hadebu uyabona. You sweeter. Okay. Wow, muhle mhlapha sesigoduka. Kusho kanje number 7. Thank you so much MC wasesilungini for liking the live. Ngithiwa ngihlangana nawe mjezi. Thuswa yini? Uthuswa yini? You belong ukhosini wena ulwenzile kusuku lami. Thank you so much. Kodwa ukhosini kumele bayibone lento uyabona ukuthi ngampela kunabantu abangifisela into enhle kanje. Hello Timo. How are you? Is it Timo or Timo? Noma uTimo. Ngithanda energy yakho ihlezi constant. But clock it ke manje amantombazana lesikhathi kanti mina angizazi lezi zinto zoclock it angisiyo kahle le ntombazane le ethanda izinto uyabo kodwa ke manje sengasho nje ngithi hello Timo ngithandi okay King yourself. Thank you so much for following the live creator. Waze wangifanele usho kanje wehloni. Ngizwa kahle angifune ukuphika kwa manje mase ngiphika kuzobe ngathi khona mhlawumbe khona kanti we upusisomncane ukhona usisomncane. She's just not here now. This is a lady and a half. No gazi mom. Thank you so much. Idiani yezwe. Thank you so much for following the live creator. Hayibo kusho leli data ngilithenge ezulwini nakho ngibona inge ma. Thank you so much. Ngithanda voice yakho. Thank you so much Ispiwe Fakude. You look so lonely mama. What do you mean? User 512087043079. What do you mean? Hey bo. Tin Munch. Thank you so much Elihle Swazi for the gifts. You're my number 3rd. You're my number 3rd. You're my number tattoo gift badger. Thank you so much. Hey pretty lady unjani ebusuku ngiyaphila unjani welwandle active ngathi ungumsasazi it's not emsasa noma mina ngihlulwe izulu noma it's not izulu yini la ikhuluma kodwa ke ngisukeli nathi izindela yebo sawubona. You should consider podcasting, spread the word through it and interview ministers. Yo mhlawumbe mangathola umuntu ongangisiza because nje ngiphelelwe ulayini usanda mbangani 360. What's that? Wasana? Hello Emmanuel, thank you so much for the gifts. Ngiyabonga Telecom3 sawubona mphethe 24/7 ungumsasazi xa niphelele. Oh, okay. Thank you so much, Idiani. Thank you so much, Emmanuel, once again for the heart you sent me. Thank you. Ubuza papa lagi mini lo kade ngimbiza njengamanje. You can pin a comment now. Okay. Sawubona Jaft. Oh. That's khona into kade ngithi ngifuna ukuyizama lana. I wanted to try something. Okay.
Let me just check. Oh, angisayiboni ke babhem kodwa khona kade ngithi ngizoyizama. Hello Sifiso Madonsela. Uyaphila yini? Hey kazi kubi ngiyabona nje ngisho amakhanda. Ey. Khona sesiyavela nje ngoba phela siyathandwa emhlabeni kodwa manje nje ase Uyeza sawubona bana bastrata. Sawubona Katlego. Let me check. Kodwa laba basenda ama request basebethi bafuna ukuthi sikhulumeni because phela ufuna usho at least la uthi cela ukukhulume ukuthi uyabona mase ngithi mina okay you can send a request we can talk manje sizokhuluma nempela ngigazi. Hi bo uFriday nina nsashi hey umuntu mayingenamala kabone emhlabeni ukuthi kunjani. Ngimude. Oh, hello, Bahlongo Embo. Thank you so much, Sisi, for following the live creator. Hlala naba. Basiza ukuthi Zoom mfethu. Ay, angikhumbuli besizwa. Nangu sena. Kade nimfuna. Nkosi yami. Oh my gosh. Hi guys, this is me here. Hi bo. Okay, start kanje. Yes. Okay, Sanbo. Angikwazi ukusakaza hawu mfethu. Angikwazi. Okay, Sanbo. Hawu mfethu mina indaba lefuthi ngenza ngibe mnyama. Sanibona guys. Ninjani? Yaqaqe ku line wami mangikhuluma nani. Shuthi nje njalo mangivela lana ku live kumele ngilokhuza ngivele ngiqaqile. Niyaphila yini? Hi Sinon, unjani? Sinondwayi. Yes. No Mdudus, thanks for joining the live. Were you doing matric this year? No. Uzophaphela kithi yini? Ngizophaphela kusithelo hayi yini. Join as a guest. Imbonge encane so join as a guest in okay, no, never mind. Ngiyaphila unjani wena? Hi, unjani? Ngiyaphila njani? Sanibona guys, ninjani? Nami ngiyaphila. Angisifuna ukuya ngiphendula hi. Are you like this with everyone or you just trying to impress me? Hi, Weyand. Bengekho mina. Hello, Siyandi, ngiyakubona. Angisakwazi. Umuhle senalo babili nosisi wakho. Kusho ba? Uphume phambi kwenu. Upho. Baleke. Ayibo umsala usanda indaba. Ampethu leya bhuti leya yazi wangilokhuzana wangibona etown inkinga ngisasasikepi angisazi. Awusemuhle ku live more than how you own photos and for what I give you a mark so that angirate phela angirate ngoba ngimnyama nje kule filter angirate out of 10. Rate me. Ngomncane. Oh, that's me. What type of travel? Ufunda ugrade bani manje sana mfethu sengifundile kona sengiyaqeda. Ngicela ukwazi igama lakho. I'm Senamile L Hadebe. Yeah. Nihlala kuphi nendawo? Somewhere in KZN. I'm not sure where in KZN, like I'm not sure. Okay. Hey, Tommy Lava friend. Oh, thank you so much. What's one great about 1,000 out of 10? Ngifake imali okwenza ikhanda nomora angifakele phela hawu mfethu. Ngihlanye imemeza mfethu hawu mfethu. Kufanele intombazane ibe nje ikhanda intombazane.
Sanabile waziwa muhle. Ngiyabonga kakhulu esihle Dashi. Now angirate ke if you want to. You can rate me out of 10. Angisazani ukuthi bengizothini. Nami phela sengenza lo. Yebo. Can you see? Nansi ke sifreezele network yakho ke futhi. Guys, hello. Ngizocikeka. Ngizwele ngiqoqa. Mina ngazi ukuthi kuphoze ngakimi noma kwenzakalani kodwa nje kumile njengamanje. Hey Fezit, thanks for joining the name for the live. Sengifunda le comment yasifisa. Thank you so much. Yes, sanamile means sijabulile, sonwabile. So happy, joyful, you know, everything, you know, happy nje phakathi. Wait, are you the little sister? Yes, I'm a little sister. Hey pretty lady, unjani ebusuku nana? I'm good, and how you doing, Welwandle? Namhlanje ngathi ngina 15 ilento engiqine ekhanda kusho. Ntombi yami uThandeka, she's coming back right now. She'll be back. Scott PD, hi, unjani? Ngiyamthanda usisi wakho. Serious? Okay, wathi ngiba ufuna ngibe lokhuzana. Ngibe usibali, ufuna ukuba usibali. Ngicela ngiphi number yakho? Mfethu nginayo iphone mina ibo. Where is your friend? Nangu Ndeko. Oh, you deserve ukuba umakoti. Like, thank you so much. Thank you so much, guys. I deserve to be a makoti. Okay, I'm gonna be a makoti soon. Bungane. Yes, I'm gonna faka indandatho here. Yeah. Stocky, follow the live create. Thanks for following the live create. Let's extend the color. You know, in the zip. This will happen. Yakususisa nje phetha angoni hayi isidini hayi uyazi nje sekukugu mhlawumbe yabukuthi sekuyukugulisa engathi uyagula wazi masikinga ka boot camp asifanekile wenza ngathi awusenama ama-follow ama-comment angaka awu-32 wonke waphendulile abi sengwanyusile abu-32 ngaphansi kwale kade u-20 kade usu-91 ngibika 191 Ayibo, ubatshela ukuthi ngiyabuya ke manje ku TikTok like up. Ubani lona nifuna ukumshaya emaphula abafana. Back. Yeah. Abafana, cela inamba mina, namba kabani? Yokhwini uyababa wena. Kusho bani? Ntombi yami madoda. Yiphi yona manje na kwasibabili lana? Are you guys twins? No, we're not twins. How are you amazinyo yakho Ndeko? Ngithanda ez. Yadlala. Ngiyabonga. Wangena umsasazi wami madoda. Ibuyili. Kodwa ngeke ngisinja guys no. Hello Tommy, unjani? Hello sithandwa zami. Hello Mkhonto. Let me check. Ngiyabonga. Thank you. Hawa mfethu ngiyabonga guys yes ngihlale KZN. Hello siyamthanda Masiya. Sacela ukwenza wase Kranscop Ndeko kanjani? Thank you so much for following the live creator. Hello Lungelo Mvelase. Hello Mhlonishwa ngiyaphila njani? Oh thank you so much Silindo kuhle nkwenyama. Daibo. Azandiza leyo moto. I'm Petike nyana wena mfazi omuhle wamuzulu. Oh Jon Snow. Oh man. Umama womthandazo wena and ngiyabonga kakhulu too good to be true. Thank you. Ngiyathemba nagcina nimfuqile lo was. Nimfuqile unangu ya. Unangu ya Maswi uba Maswi. Sawubona mama. Hello Thando. Hello Spesihle. When are you visiting Botswana?
Yo angazi. I don't wanna lie. I don't know. Post. Ziphumile kukhozi nana. Kuphumeni ikhala yini bafethu? Kuphuma ikhala yini bangcwele? Kuphuma ikhala yini? Bright_Matima. Hello. Uphuza nami wethanda uqeda kuphuma nje. Qeda kuphuma nje. Imali sebeyifakile mali yani mina kukho ngifakela imali mina ngimi nje Nkosi yami emhlabeni ngisono nje leso sibonayo. Shift, thank you so much for the rose. Ijani, thank you so much for the gifts. Ndeko unginake inbox. Okay, so mawukhuluma into esile kodwa. My future wife. Hello Imo. Mhlongo ontshontshayo. Why you tshontsha Mhlongo? Thank you so much though for the rose. Ubusenamile Thando uqeda kuphuma. Awundeko ngishuthe, ndeko sangishutha ngangani. Hello Junior Sibia. Thabang Msiya, hello. Ubusenzi lapho ukhona. Uthintali. Bright Matima, ngithini ngani? I-account yami ithi 181-850-2559. Yeah, it is Capitec 181-850-2559. Hawumbize futhi azovela kancane. Sana! Awundeko ngishuthe. Hello Sibia. Okay. 2559. 181-850-2559. Yes, that's i-account ke leyo khona uzongilungisa ikhanda. Thank you so much. Ubungibizelani mina? Ubani? Ngiyavela Thando. Ngonyama. Senzi who is Ngonyama? Uthula. Nangu senzi la akafuna ukuvela, ufuna ukutrendisa lesi sithombe sami wona sizoxabana ngempela sike siphume lesi sithombe uzobona. Ubani onamahla amakhulu? Yazi ungishuthe isithombe nginganakilo se-love you WhatsApp. Thank you so much for following the live creator. No, we're not married. Kade sagcina senamile. Nje. Hayi ngoba nje badladisiye ngivele angazi kwenzakaleni kube Nelson Mandela, it's 181-850-2559. It is 559, not 599. Yes, awundeko ngishutha. Hawumfethu unteke waka sangishutha. I'll be back. Angifuni ukucabanga. Cha sis. Angwajesi. Hayi lapha phambili fresh board. Sakancane siba mawele yancane kancane. Ncane kancane. Hello with nails. Hellos like toodles. Wathi ngikhulumisa ukuthi sabenze inzipho ke manje. Kahle. Okay. Okay, ngikhulumisa ukuthi sabenze inzipho ke manje guys. So yeah, that what happened. So after lapho yabona nje yabona. Sebonga kakhulu weSlim Thetho like thank you so much. OMG, so I created the wrong person. Ngithi umabizo. Oh, okay. Thandeka uyakulingelela ukuthandeka. Nazi nabahlalelisi ngathi you created yourself. Thank you so much. Nazi nabaliseba kakhulu weJunya. Thanks Landle. Ngama gift badge. Thandeka love you say love you Spesihle. Shona how? I love you Spesihle. Akanti akayithola ivibe yo. Thandeka siqala phansi. Thandeka I love you say I love you Spesihle. I love you Spesihle. Okay, sabona mathaphelo unjani? The glamorous, yes. Uyaphaphela kimi nama maphaphela Grace umngane wakhe. Usiyela umngane wakhe. Engabe ngingathini sekile ntombi enjena ngingayeka we mase nithathe phika imali. Ngoba ngizokuphoxa nje masungenamali. Xabana nabo phela. Mina nje ngicela ukwenza umshana wami usenayo ikhaya awungenza hawu kodwa malume mfethu kufanele ukuthi umshana abe nje ikhanda. Uye losha lezo zandla zami loyo. Hawu. Ayi angisho ukuthi ngimubi ekhanda like kufanele ngithi ngibe njena. Hawu. Sanabile ona le moto. Mancela wena ukuhamba nani? Yes, I do have TikTok account. Usenamile Hadebe nakayijingi khona futhi. Tipoteliash. Usenamile 5 kodwa ngisamile kancane ibhodle liyasho ubonile hawu wangikhumbuza wesipheli yashibhodle. Usho kanje. Uthi sifana ngempela noma sokukhona nje ukuthi manje senenzela nje ukuthi ngoba senizwile ukuthi khona bathi siyafana. Ungivalela umnyango.
Usho kanje. Hayibo guys nazi nangimangaza izinto enisho namhlanje. Thank you so much. She's suffocate. Mlindo Kumede 7. Hello. Akunzima Ace, it's very hard. It's actually very difficult. Waza phela uphathane esandleni. Zingaki inkomo. Okanye you have buffaloes. Kungaki bakithi. I will try. Yazi ukuthi ngibuye ngivilaphe kanjani. Kodwa ke ngizozama. Kuleli viki nje ngizozama. Guys, ngizonizama hawu. Cha phela nibeni khumbule ngempela. Siyabonga omuhle Dlodla. Lalela ke kade ngimlindile. Ahambe ecela ngiphena hle ngizomshada serious but anyway, hayi ngizosho ikhulumeni. She's very good. Shandapa, thank you so much for liking the live, for following the live creator. Ngiphethe inkukhu ezu2 namakunda nawu 3 hambo sithela. Amabhafalo, amangaka amabhafalo. Aweza Pluto. Thank you so much Spesihle Shabalala for the gifts. Good afternoon Abdu Cosmetics. Good afternoon. Sawubona ndeko ushap. Yebo wemjimaro ngeright unjani wena? Siyanina sontweni lakho sobabili. Anytime. Thank you so much for following the live creator MG. Ngicela ukukushada nini? Yabona ngiyengi awashasha nje ama answer ntombazaneni. Ayanda Shezi, hello. How are you today? Hello Noxy, hello Tibos, hello Ntlangoti. Thank you so much for joining the lives. Akhona Ntombela, sawubona, philisiwe, yoliswa, akhona sichaba nathi. Skakhane, akhona Ntombela. Bongani Makhoba. I'm doing nails on a practice hand. Yabo. Ngazi noma kuyavelani ngalapha. Kodwa ngenza inzipho on a practice hand. Ngiyapractice alana. Sibheka amakhono, sibheka ama talent, sizama wonke ama shape nama size. Uyabona? Siyazama nje. Music Killer essay. Angazi mina ukuthi ngizoze ngenze njani. Thank you for following the live creator. I do respond to DMs. Mawukhuluma into ecacile yazi. Hello. Mlungisi Ndletshe kuse KZN. Awunayo inga nobhuti oyiNazareth. I actually do, yes. The folk didn't art. You like the girl on that video ya swimming pool. Hey siyafana uyabona kodwa kusimi ne. Hello Ntomfuthi. Thank you so much for following the live creator. Upaphala kimi lona. Hapho Papalo grade 8. Usungijwayela kabona kusiye nje umngane wakho. Awufuni ngizokusiza. Angithi nje umsebenzi wamantombazane lona. Kodwa ubuhle omgaga. Thank you so much Ntlangoti. Hi from Kenya. Hello Melon. I still have your account number. I'll buy you Christmas clothes nge 15. Please. Yazi ukuthi angidlali nawe. Yazi ukuthi angidlali nawe. Yazi ukuthi angidlali nawe because anginazo into zakhe smooth ngikhuluma nje. Elaba lapho lelimhlophe engakubona kulo. Elaba ungibonaphi? Dizo, thank you so much for following the live creator. Yo, ngeke sana ubuhle omgaga. Ngiyaqala. Bunjengelanga liphunga. Hello Cebo. Hayi cha sisi uyangena bo TikTok. Hey, nine ma data Cebo sisi uyabona. Awu dance live pen. Ngidansele iphingoma. Cha usukhulile kuleya video. Yo kuleya video. Akusimi bakithi. Mina ngikose mangikhulu mina ngingako. Ngingaka leya video. Kodwa mhlawumbe ungilokhuzana nomunye, ungilokhuzana noSena. Kwenzeke neScott Pick and Pay. Umabhungane lona Mahadep, mamthimkhulu mangelengele. Usikolo simhlawumbe besabheka umuntu samjamele.
ehene undlubezami le ndawo engafanele sengisho lapha endlukhuzaneni kaSothondosi uyabona. Elzoza, thank you so much for following the live creator. Uthe ngino 3% njengamanje. Impilo iyashelela ngoba ngizonishiya because angiboni ukuthi ngizokhona ukucharge la. Kusho ba? Ngaze ngasala le Kusho bani? Bangibuka. Ngaze ngasho Jesu. Uma bantu ngikuphendulile lokho yami. Akuyena. Hawu mina kuyangazi nje, uyangazi. Ngiyalibongela. Uyaphapha uphaphela miss. Uthini uhlumene? Yamancinza nodaba. Bafethu. Nithini lani? Walala. Okay. Sawubona Mlindo Kumet 7. Uyaphila yini? Guys, othi ngizama ukukhuluma ngevoice ya wonke umuntu. Yabo let me just not what's this? Yini lokho angifuni ukuthi uwenzani? Mo radio present uwenzani? Mo usakaza wenzani ngesingisi? Mo usakaza wenzani ngesingisi ngangifuna ukuthi angifuni ukusakaza. Bakithi ngenza inzipho yabo I-practice hand le. I'm practicing nails. Musani phe ukuthi ngiyahwebeda ke manje. Mase nithi ngiyahwebeda bakithi. Ngene nomthatha kamakatha. Mhlolo, ngiyapresenta. I don't want to present, yabona. Hayi ngeke kodwa nani nezo bese ngiyapresenta ngathi ngise high school ayibo. How I'm bridging all the cars that were stolen to outlaws to your family. Because we can both do radio. Ngampela yini? Accommodate. Hayibo. Accommodate. Thank you so much, priest. Hello Lamkelo. Yathini lami njani? So guys, niyazi iPhone. Yabona ke. Ngeke fez. Hayi yaphe. Yeah. Uthela kuda. Sena. Ngalifayela man. Abangazi. Oh, it's to broadcast. Mwangalungisa lakho. It's to broadcast. Shonjalo. So for Beyonce we take on corner yona. Oh, 2%. Guys, niyafuna nginiculele. Niyafuna nginiculele. Guys, abe ngithanda ukucula like yazi ngisacela ukuma kude nyezwa mase ngiyacula. Ngicela leli voice yami guys. Umsungiphaphela wena sezwe. Bathi ngingabhimbi. Okay guys, let me cula nyezwa. Thulani ke guys, thulani. Ngicela ukuhlehla cause yabo mangingibuka kanje ama comments zovela ngihleke. Uyabo? Yeah. Okay, 1, 2. We're waiting. Mama. See, country South Africa silindini. Oh, okay. Okay, acula liphi iculo? Ngicela ningitshele. Hayi kahle wena priest. Okay, mana phela man. Ngicela ngitshela ngicula liphi lona iculo ngizocula.
ngizocula nje manje. Oh, ngithi charge yakho. Shonini phela iculo masishane. Yawa lembewu. Hayi kahle ke icebo lihle uyithi uyivusa phela ngoma. Awufune enye akudingwa nasibani. Ingane yami njalo lethi ethi othi wena ya uthi ayikahle. Okay, akudingwa nasibani. Okay. Ocean Eyes. Uyazi Ocean Eyes? Mina Oh, sena uyazi Ocean Eyes? Wazi Ocean Eyes. Okay, ngizocula akudingwa nasibani. Okay. Okay. 1 2 nangu omunye ethi Jesse wena ungumhlobo. Okay. 1 2 1 2 3 go. Okay, 1 2 1 2 3 go. Okay. Okay, Sena. Come on, Michael. Kudingwa nasibani ngoba Jesu lilanga. Avutha umlilo, avutha umlilo, avutha umlilo. Ngishiya lapho nawe. Ngishiya lapho for today. Utha Ngadlala nangoculayo. Cha guys, Afundisa ngcono phambi nami kwabantu. sengishawa amahloni. Nangu ngicela uzobaculela live. Ucula njengami usenzi guys. Uzobuka Wafundisa yini? nangu ke. Guys, we have a singer here. Was. Uzovela ngapho okay, uzovela ngepho. Mina nje ngibusy nje. Nangu. Ngiyafayela. Nangu guys umculi. Ngiyambongela like Sanibona. like Ishoni manje ke ingoma mfana simculeleke mfana. Manje. Sinzima mfana. Kodwa singino 1%. Hayi bothanda ka uchathile ngani? Sendla i-laptop. Angazi ke ngizoyiba kanjani phone. Bese ngidlulisela la lokuza sense. Ngiyadlala usena. Sikeka ipopoli ingozi kusena. Nina lana umzebo usena iculo. Ngoba nje hawo bafana bakithi. Bafuna ngemphoxo, bafuna imphoxo. Ngizokuphoxa. Uzoculana? Hey, Siyaduma. ithi ingoma. Mina ngibhinqa likhaliphinde. Ima. Awungeba ngcwele isami yeleni. Guys, hayi charge nje lento. Laptop yami icishe ubanini? Nami ngikubuzile nje indlela la ngathi laptop yakho yini nga-on. Manje charge yayo futhi. Ndithi ikhanda. Ngishiye ngale. Oh! Guys, nami hawu nami ithalente lami kusakaza. Nabantu. Ha.